Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazela noma igama lami nguHlengiwe Sibonga Wambotho-ke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngizochaza ngalesi simo sokuthi abantu kungani kumele begezelwe imimoya, noma kungani kubaluleke ngani ukuthi imimoya kufanele uyigezeke. Ake ngithi busukade udla igobongo sekufanele ugezeke, bade unobungoma kufanele ugezeke. Shuthi kahle kahle abantu abagezayo kusuke ugezelwa imimoya emine ephakama umuntu wonke nje umuntu, mase kuya ngokuhlukana ukuthi iyona miphi ephakama kakhulu kuwena ngaleso sikhathi. Fike kuba ubungoma, kuba ubunyanga, mase kuba ubuthakathi, mase kuba isithunywa. Leyo moya ike iphakame yonke phezulu komuntu. Uma ikanjalo isiphakama ngaleso simo esikanjalo, sefanele ulungiseke phela mase uyahlambulula labo bantu abakade benalo moya injalo abaphathiswe kuwe ukuthi ufike ubalungisele njengoba sasichazile ukuthi uyabalungisela lapha emhlabeni kuze kufike esigabeni sokuthi usuyabahlambulula bangene ngawe ezulwini lomndeni. Uma ungakwenzanga lokho uzokubona kanjani ukuthi awukwenzile, noma kuzovuka kanjani? Uzobona wena sekunobuthakathi obenjani, noma sekunomuntu onobuthakathi ekhaleni. Uzobona sekunezizangoma eziningi ezigcekeni ngoba bayakhuluma bangasekho ukuthi basuseni phela kulezi zikhwama noma kule ndawo ababekuyona. Thothi nje ekhaleni nonke sekugcina sekunezangoma, nizangoma nonke kusuke kudingakala noma sekukhulunywa ukuthi ihlambululani phela. Uma sekuzoba sebubunyangeni nakhona uyakuhlambulula ngendlela yakhona. Into esayichaza-ke bakwethu ukuthi umuntu osuke inyanga ngokuphelele ophoqile noma okuvunywa uNkulunkulu naye isangoma esivunywa uNkulunkulu ilesi esuke sihamba songena emanzini sabuya nomnikazi wamanzi noma saphuma nezimfanelo zakhona, kodwa okunobufakazi ukuthi ungene emanzini waphuma isona sangoma, futhi nakhona athi ungene nje waqala waphuma wayiphumela noma waze uyaziphumela phethe imisebenzi yonke asuke iphathisiwe. Kodwa wena uma uvukwe imimoya emzimbeni yakhe ekhombisa ukuthi unobungoma, unobunyaka, unobuthakathi, unayo yonke into kufanele ukuhlambululeke, kufanele wenze igobongo. Wangachaza wenze igobongo mase uyagcina ukuhlambulula. Kodwa-ke kubaluleke kakhulu ukuthi ekugcineni kwayo yonke lento uhlambulule, ngoba ukwazi ukuvulela abangasekho ithuba lokuthi bengene ezulwini lomndeni. Uma ungakwenzi kuzovuka ekhala, kuzoba khona ubuthakathi, kuzoba khona abazibiza ngokuthi bazizangoma, kodwa ningayiboni imisebenzi abayenza, babe yizinto nje kunomphelo lokhu agcina ngokufaka bafowethu, ngoba nabasuke benale imimoya isuke ihlangene kanjalo. Abanye bagcine imithi le bazama ukusebenza ngabantu begcine sebeyifuna ukuyihlolela la ekhaya, ukutesta lapha ekhaya ukuthi iyasebenza. Uma beyithesta bazithesta kuba bazothesta ey'nganeni zenu, bazoyithesta ey'nganeni ey'khona bebona ukuthi hawu isebenza impela le mpande. Ingakho kubalulekile sekuqhubeka kanjalo-ke ubuthakathi, sekuqhubeka kanjalo into eyayikade yenziwa abathize emandulo, ngoba bakhuluma ngayo ukuthi ilungiseni, thole ukuthi abantu abayilungisa. Uma kanjalo-ke bakwethu kubaluleke kanjalo ukuthi abagezelwe abantu beshiswe izinto zonke lezi ababekade bezenza ukuze bezokwazi ukungena ezulwini lomndeni. Sengichaza lento ngoba kungenzeka ukuthi kuzoba nothize ongibuza ukuthi yini size kufanele sihambe soyigeza. Kubaluleke ngani? Kubaluleke ngokuthi uma ungakulungisi kuzovuka ekhaya and futhi umndeni wenu uzophela ubophane laphana. Kulokho kwaqhubeka kanjalo ubuthakathi nobungoma nezinto eziningi ezingapheli ezingamacala ayo lokhu asukuma emndenini wenu. Kuningi kuyakuhlakaza, abanye bagcina sebeba nemimoya ebhula into engekho yamanga, baxove benze yonke into ngoba isuke ingalungisiwe imimoya kubona yaze yahlanjululwa. Ngaleyo ndlela ngiyacela ukuthi ungazi nje uzuphathe kabuhlungu ukuthi yayi kubaluleke ngani siyogeza imimoya. Kusuke kwenzelwa into enjengale, ilungisa ikhaya, ilungisa umsamo, ilungisa imuva, ngoba ngalesi sikhathi umuntu lokho eqhuma ekhuluma ehayiza njalo usabusathe uyaqhuma uyahayiza, imimoya ayilungisiwe iphezulu, umuntu agcine esekhuluma ngisho izinto ezingekho, akhulume izinto hayi ngoba zingekho, ihlangene imimoya kuye phezulu kwakho. Ukhuluma lokhu kusasa uzokhuluma lokhu aphinde ekhulume lokhu. Bagcina abantu basekhaya esebanunga ukuthi lo wenza ukuthi lo wenza kanje, lo wenza kanje. Xa benomndeni ubhekele. Ngaleyo ndlela bafowethu ulungiseni khona uzokwazi ukuba nguwe nawe, wena qobo lakho sukunale mimoya ukwazi ukuphila, umqondo wakho usebenze kahle, nemoya wakho usebenza kahle, nezinto ezicabangayo ucabanga into eyodwa yaphambili. Ngoba uma ungakulungisile ucabanga emuva, ucabanga phambili ukuthi uzoyenza kanje, ushintsha kaningi ngoba izigaba okuzona nemithwalo ephathisiwe idinga ukuthi uyilungisele, ngoba abanikazi bayo bayazi ukuthi babekuphathisile, vele bathembe wena ukuthi uzokulungisa. Kodwa mase ujika futhi wena usukulungisa ngendlela ukuthi awusakuhlambulula, yebo phela uzogcina usuthakathi, uzogcina usuwenza ubunyanga obungakungenelanga emanzini.
ukufundiswa phansi emanzini, uzogcina usuyisangoma esingasiqondi sisangoma sini esinjani. Hhayi nanokuthi ufanele uqonde uyithini, uzogcina kodwa usuyisangoma esithesta emndenini wakhe izinto. Abomndeni bakho bazogcina sebekunuka ngezinto eziningi ngoba vele uhamba nabantu abanamacala abangangenile emndenini. Umbuzo uthi, uma wena uphathiswe izinto zokuthi uyolungisela abadlulayo ababaphatha imithi ethize ebulalayo, abanye babebulala abantu kwenza imithi, mase ucabanga ukuthi wena ufike la emhlabeni, ufike uphile isikhathi eside, ulindwe bakulinde ukuthi uyobalungisela mase uyobahlambulula, ubafake ezweni lomndeni, ungakwenzi. Uma bengangenanga emndenini lo ngasekho ngokuthi balinde wena, ucabanga ukuthi wena lo mndeni ola emhlabeni ophilayo uzokwamukela? Cha, uzokunuka ngey'khathi zonke, uzokukhomba amabala ngezikhathi, uzokubiza ngomthakathi, uzokubiza ngazo zonke izinto lezi ngoba vele uthwele abantu abenza lento, kodwa awufuni ukuyobahlambulula, awufuni ukubagezela baze bangene ezweni lomndeni. Bazogcina sebekuqhatha nabantu, bazogcina sebenza izinto eziningi kuwena. Ngaleyo ndlela bakwethu, kubalulekile ukuthi ukwenze lokhu kugeza. Usungaziqhubekela nje ngekhanda lakho elithize ngoba ufuna abantu bekusaba, kodwa ekugcineni kosuku yonke lento ikumisa esigodini sosiza, uboshwe naye laba abantu ababekade bethe ozobalungisele lento. Ingakho-ke ingane zakwethu kubalulekile ukuthi igezelwe imimoya, ihlanjululwe ngawe, uyolunga nakuwe kube kuhle, ube nesibusiso ngoba ukhipha abantu osizini abekade sebanemakhulu eminyaka behleli bengayilungisi lento. Bokwazi nje ukuthi qhubeka qume isangoma, qhubeka qume, basuke bekhuluma indaba yokuthi hamba phela uyobalungisela, ulungise umndiki, ulungise umndawo, ubuhambe uyohlambulula. Ingane zakwethu, okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngophinde ngiqhamuke nenye ividiyo ngokulandelayo. Bye.